ngisesandlwana entabeni engcwele lapho khona engikhona indawo ejule kabi lena bengingazeli ukuthi ngoba ngizele mina bengizomelela obaba mkhulu baba abakhona ongafikanga ngoba sikho isibongo ezange sibulwele lobukhosi bakwaZulu engicabanga ukuthi ngo-1979 yathuma ibutho lazo zonke izibongo kumele ukuthi kuzoliwa lempi yamangisi bengihlala neSilesdala ingonyama ubhejane liphuma esiqina nje bekuvalele obehlala ekhala ngale ntaba ethi iy'ntaba eyisibusiso ngoba uZulu wama amangisi. Namhlanje ke bengikho impela ngoba nami ngengalinganisa lapha ngoba desilapha nje esandlwana. Abelungu kade bekhona besuka eNgilandi nabanye abelungu kade bekhona nje laphana. Ayi nami impela ngase ngilinganisa ngize njengokhokho bami ngoba babe bahlaba abelungu ngomkhonto bezolwela lelizwe. Abelungu badubula abelungu ngalesikhathi bedubula abelungu laphana kuze kwaphela inhlamvu ngiqinisile kuphela inhlamvu kubelungu laphana sangena suZulu sangena ngemuva mina bengena ngemuva. Ayi umlungu wekwa umkhonto wami obheke nakwami ulapha emotini bengizoke nginibonise imikhuba eyenzeke lapha esandlwana. Hayi ingijabulise kabi lento ngoba lo mkhosi ububaluleke kakhulukazi kuthina sizwe samaZulu. Maningi amaqhawe akwaZulu nebongehlukene ezasala lapha esandlwana okufuneka ukuthi noma ubani nobani ngisho bakuthiwa kuwona lo mcimbi lona kwangomhla ka-22 kuyafuneka nje ukuthi imindeni eminingi eyaziyo ngomlando ukuthi amaqhawe akubabala beke befike nje beyihlalele mhlampe kwenziwe nje into eyithile lokhu beyihlalele bejabulisa abantu bakubo namaqhawe. Engicabanga ukuthi-ke ngijabule kakhulu ingane zakwethu ngibonge kakhulu namhlanje usuku lwanamhlanje bengenzile ukuthi ngizovakasha kepha usuku lwanamhlanje bekuyisuku olubalulekile sizo celebrate ubuqhawe bakwaZulu okhokho bethu nomkhulu bethu benqoba amangisi impi yamangisi lapho esaqeda khulu ubukhosi baseFrance sabuqeda thina ngoba inkosi yaseFrance nje ngabukhona ubukhosi waseFrance kwaqedwa yithi thina amaZulu iyayikhona yahlatshwa ngefire yahlatshwa umkhonto yafa inkosi yayikhona. Okhokho bami nje babe khona ukhokho wami nje wahlabana lapho wahlabana ukhokho wami engonyama yazi yafanele aqaphele zonke izintaba zaseFrahead ukhokho wami ukhokho wami wayikhona lapha esandlwana. Sengixesheni ukuthi baningi izibongo zazikho lapha ongema omzimela osungu omhletshe baningi abantu ababelapha omazibuko baningi abantu ababelapha amaqhawe ayelaphana namhlanje engicabanga ukuthi ngifike ngakhuleka ngawacelela lamaqhawe ukuthi manje ayiphele impi awabuye emakhaya azoba inhlahla yemali ekhaya. Ubuqhawe sephelile manje secela ukuthi izingane zinothe izingane zibe namabhizinisi izingane zibe nenkomo ngoba kuyacaca ukuthi babe namandla okhokho bethu. Ungashaya umlungu ngomkhonto ephethe isibhamu umuntu elapha namhlanje kade kwenziwa ama-action yokulinganiswa. Hayi ngase ngigquhle nami ngoba into bengiqhamuka ngemuva kwabelungu badubula abelungu namhlanje. Ayisuka lapha lana esandlwana badubula ngalezi zibhamu zabo ezinkulu ngamemezela ngathi kuyophela inhlamvu. Ngase ngithi-ke make ngasho njalo ngathi seyiphelile inhlamvu ala sekuqhamuka ibutho. Hayi ngigene njalo ukulungana njalo umdidiyeleni umhlongo nomntwana uFananda lona umdidiyelo webutho ngimboneze bamfishane geje umlungu ngathi mnako samhlaba umlungu mina ngekho qhika phansi umlungu ubhemcele wami ungabelungu afika ngathi ngifika akumhlaba umlungu akhala umdidiyelo uFananda nomhlongo noqulu lona wadele lo ungathi ngisemfana kumbiza ngiqoshela iphalishi kodwa ngombulala umlungu qisekho bekuhlala ukelinganiswa ngathi mina awu secishe ngeziphutha induna ngoba manje kusuke kwafuka lokho yani ukuthi nampa sebephambi kwami waphela ingonyama endala yayithi uyadela wena usuku lapha washo njalo phela uma kuthiwa indoda isilele. Cha sihambe kahle sibusisekile bakithi sibonge kakhulu nje ngiphoxeke kakhulu namhlanje phoxwe ingonyama ngithi ngilinde inkulumo phela yasesandlwana yayihlehlisa ithi ihlehlile inkulumo ayabe indaba baphatheke kabi bonile amalanga noMasolezwe nolongana noGalawela production newspaper ayibaphatheke kabahambe behlinile abantu beindaba ngonyama ivele yathi ukuhlehlisile inkulumo yayo imhla ka12 ingonyama ingenzela inkinga namhlanje ingonyama eMaZulu hlisa umhlangano vele hlehlisa ukukhuluma tokumhla ka12 yathi kwesinye isikhathi lo mhla ka12 izobe iphothula kwesinye isikhathi
izoqedela inkulumo yayo mangivula iParliament. Hayi bebegadile abeyindaba. Hayi ngonyama vele yenza nje inkinga namhlanje senzele inkinga esandlwana. Bingelele kuphela. Tesiwe sithi ke cha ngoba isazilila ayikwazi. Niyoze nishayisa imoto. Hey bakithi, ningithandani kodwa bakithi. Hey kodwa wenkosi yami, awubheka cishe kwenzeka ama-accident. Hey. Hey badoda, hey. Hey bathi eluzo cishe kwenzeka ama-accident. Hey nkosi yami. Ay, ngenzela inkinga esantolo ngivakashile ngamanje kahle kanti ingane ephethe ubhokobho ingane sengisethile ngime kahle kahle ngasondelani phela ngisale sengishutha ngingabakwaba hawu nkosiyami okokobeni babekhona lapha Khumalo nina ningabakwabani Ntombela mina. hawu babekhona awushela ningabakwabani abathethele nabanye abathethele wesikole wesikole abathethele umuntu ongafuni ukusuka phela wesikole abathethele wesikole hey bakithi abantu wesikole bakithi ngizali masinyama oh bo Wemakalwa sekudayile lo phezulu lonke wemakalwa sekudayile makalwa ngijani kodwa sithole bakuthethishini wesikole Mina ngubani ke qondani? awusuka Makalwa. wemakalwa Phozani ke niphozeni phozani umuntu ophoza ngifuna ngikike manje hey phozani ngakingikani phozani Hayi shuthi. oh bona kume namabhasi